Together, growing in faith, changing communities. Please join me as we share the word of God together. Makadunyiswe uJesu Kristo. Thandazani namhlanje sikuba umkhosi womzimba negazi lenkosi yethu uJesu Kristo. Kunamazwi engiwathandayo uma uJesu ethi mina ngiyisinkwa esiphilayo esehla sivela ezulwini. Mina ngiyisinkwa esiphilayo esehla sivela ezulwini. Kuneholo lamaRoma engilithandayo elithi bandlantuse usindisi ongumholi nomalusi. Athi thatha wonke lamagama athi makabongwe yena ngoba ungumholi ungumalusi. Kunevesi engiyithanda ngendlela eyisimanga ezivezela ukukhona bukaNkulunkulu ezimpilweni zethu. Kunamaculo amabili ubandlantuse nokukhuleka kuwe uNkulunkulu wena ofihlekile elathini. Athi amehlo ami awakuboni kodwa ngiyazi ukuthi ubuNkulunkulu bakho uphelelisiwe noma ungakwazi ukubona mina ngamehlo akho enyama. Kuvuka mina inkonzo ebalulekile kaNkulunkulu ohamba nathi endleleni. Uthi namhlanje uMose ubekhuluma nabantwana baka-Israyeli uthi khumbulani ngesikhathi uNkulunkulu ezambula kunina ehlane. Khumbulani ngesikhathi senhlupheko yenu. Athi khumbulani ngesikhathi sokuxakeka kwenu. Namhlanje thandazani bengifisa ukukhuluma nabantu abaxakekile. Bengifisa ukukhuluma nabantu abalambile, abangalambele nje kuphela isinkwa senyama, kodwa imiphefumulo yabo elambele nelangazelela ubukhona bukaNkulunkulu, elangazelela imfundiso kaNkulunkulu. Kwesinye isikhathi siyafika isigaba empilweni yethu lapho izinto zingenzeki ngokufisa nokucabanga nangokwenza kwethu. Kwesinye isikhathi isigaba siyafika lapho izinto zingenzeki ngohlelo lwethu. Ngiyababuka labantwana bakwa-Israyeli bedubuza ehlane. Umbhali ongcwele uyasikhumbuza ukuthi kaningi bamthukile uMose noNkulunkulu. Bathi Mose uvumelele ukuba sizofa la ehlane sibulawe yindlala. Baze bathi kuMose, Mose yindaba ungasibuyisele umva ngoba uFaro impela sasihlupheka kodwa at least kwakukhona ukudla. Kunenkonzo efuna ukudlula kuyona. Inkonzo yokuqala efuna ukudlula kuyona yinkonzo yokuthi ake uvume ukuhlala kule ndawo uNkulunkulu asekubeke kuyona. Thandaza uNkulunkulu basusile abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. Akababizelanga basehlane, wababizela ukuba babesendaweni nasezweni lesithembiso. Kodwa ukuze bafinyelele ezweni lesithembiso bekumele badlule ehlane. Umuntu nomuntu uNkulunkulu kunento akubizele yona kodwa uzuyithole uzodlula ehlane. Yiliphi ihlane lakho
kuzodlula nalokho kuzophela. Asikho isimo esingashintshi, asikho isimo esingaguquki. Abantwana bakwa-Israyeli bahlele hlane, sebecabanga ukuthi sekuphelile ngabo. Kunabantu ezimpilweni zethu abayitshela ukuthi sekuphelile ngathi. Nathi kwesinye isikhathi sibuka izinto zingenzeki, sibuka isikhathi sisishaya, sibuka abangani bethu bephumelela, ebese silahla ithemba sidikibale, sikhohlwe ukuthi ngisasehlane, angikakafinyeleli ezweni lesithembiso. Inkonzo ebalulekile ngifuna ukukhuluma ngayo, uNkulunkulu akakaze asithembise into angekakwazi ukusenzela yona. uNkulunkulu akasusi entweni ukuze asibukanise nabantu. Ngicela sifunde ukulinda, ngicela sifunde ukubekezela, kodwa ngaphezu kwakho konke ngicela sifunde ukumethemba uNkulunkulu. uNkulunkulu wethu akasona isehluleki. uNkulunkulu wethu akasiyena umuntu ongunomthandabukwa ofika enzinto la akayiqedi, enzinto lapha akayiqedi, enzinto lapha akayiqedi. uNkulunkulu konke akwenzayo uyakuphelelisa. Thandwa zami, asivumeni asingamtheni uNkulunkulu ngehlazo. Ezinye zezinto sibambezelekile kuzona, hayi ngoba nakho uNkulunkulu ehlulekile, kodwa ngoba nakho asikwazanga ukulinda. Sifike sathenjiswa uNkulunkulu, uthe sasenzela uNkulunkulu, sathi uNkulunkulu wenza kancane, sayofuna abanye abantu, sayofuna usizo. Ezinye izinto azihlangani, ziyasishaya ngoba nakho sihlulekile ukuhlala la sibekwe khona. Enye inkonzo ebalulekile engiyithandayo, bathi sebesehlane uNkulunkulu ebese ebalethela ukudla. uNkulunkulu ngimbona eveza into ejulile. Basekuxakekeni, baxakekile labantu, bayathuka labantu, badiniwe labantu, badikibele labantu, kodwa uNkulunkulu athi noma kushe ngelishe. uNkulunkulu uzivezela esinye isithombe ngaye. Ngathi uNkulunkulu uthi kuthina awukho umqondo wokulahla umntwana. Ngathi uNkulunkulu uthi mina nawe, yebo ngiyakwazi, yebo ngiyabona, akunendaba ney'nhlamvu usungishaya ngazo, akunendaba nokukhononda usukwenzile, akunendaba ngezolo usukwenzile, kodwa mina angeke ngivume ubulawe indlala. Ibalulekile lento kumina. Angeke uNkulunkulu avume uhluleke. Uthi uDavide ngelinye ilanga, bheka sengimdala, athi namabanga wahambile, athi kodwa ngikaze ngibone kaJehova esenqotshiwe. Thandwa zami, akuve kulula ukugivapa, akuve kulula ukulahla ithawula, akuve kulula ukuhlehla ubaleke, kodwa uNkulunkulu ngibona namhlanje esicela ukuthi akuhlale ubone kuzokwenzakala. Awuzame silungise izinto mina nawe sibone kuzokwenzakala. Unye engikubuka ngithanda, uNkulunkulu wethu usinika inkonzo yokuthi uNkulunkulu olalelayo. Athi encwadini ka-Exodus chapter 3 athi bheka ngizibonile inyembezi zabantu bami, athi nemkhuleko yabo
nokukhala kwabo sekufinyelele emahlomeni ami. Ngimbona uNkulunkulu esiveza ukuba umzali ononako, onesineke, onothando, ozikhathalelayo izingane zakhe. Ngimbona uNkulunkulu ezathina njengomzali. Ngimbona uNkulunkulu ezikhandla ngezimpilo zethu, efisa ukuba sisizakale ngakho konke. Okunye kwesithathu engikuthandayo uthi mina ngiyisinkwa sokuphila esehla ezulwini ukuze sikulethele ukuphila kwaphakade. uNkulunkulu sehambe nawe ibandla elide kangaka. uNkulunkulu sekuphephise ey'ntweni ey'ningi kangaka. uNkulunkulu sevikele umndeni wakho ey'gamekweni ey'ningi kangaka. uNkulunkulu sethembeke kuwena kukho okungaka. Yini lena esinkulu kangaka esingadala ukuthi ulahle ithemba lakho kuyena? Sewungangitshela ngenkinga yanamhlanje, sekuyaba inkinga yanamhlanje engavuma ukuthi ukhohlwe kwena konke okuhlala kwenze ey'mpilweni zethu. Thina namhlanje uNkulunkulu wethu, mina ngikukuphila kwaphakade. uNkulunkulu uSomandla makasikuzisa uvikela asikhanyisele ngegama likaYise, bene nodana nomoya ogcweleyo.